Sanibonani. Ninjani? Ngifike hospital St. Fritz lo. Ngithunyiwe isupervisor yenu. Ithi angitonibonga ukuthi nithimle kahle, nimsebenzisa kahle. Uyafisa ukuthi nale minyaka letako ngingaqhubeka nisebenzisane kahle. Uthi nje angike ngitobonga uma ngabe bekuthi ukhethwa i-team angaphinde akhethe mina. So sithi naloku akusikhulu kakhulu, just nje utobonga. Sesimongisa. Ngibongile Lamkani. Akule mina pizza kule nasebusuku. Yebo. Andolikuwa. Angibonge kakhulu. Ngifuna kukusho kwemphathi akakasho ukuthi ngibani. So ngicela kubisela le message nakukhona le ngifuna kukusho.